Isopoem never cooks Santana Makula ngithi hey thini bethuna mamela bathi une-100 khulu ngoba yena isithanda kakhulu kanjalo bheka on some Ntonyana blind dates watsiba lwena yes kanjalo dumelang le kae hello yes yeah kopa Kotman shosho o jwang I'm good. Kopa botsa Kotman. Straight to the point. What's your red flag in your trail? Red guy, red flag intombazana nganithanda abafana yabo. Yeah. Umuntu manje. Ngifuna intombazana ibe yami one. Kahle. Lakusha. Yeah, sure. Yeah. Yeah, isiwebone ngi-red flag masiqeda ivideo ngoba hayi angimazi udaka ungiphathile. Jwalo kuphela. King flag ya wena Felici. Green flag. Yeah. Ingose nginganywa-apply yabo. Non-apply. Yeah. Nami ngingani ngoba vele mina nginalo uthando ngithela kuthaba. Yeah. Yeah. Fizo ayiphake. Ayiphakela vele nje. Okay. Ngimkhipho. Hello, my sister. Hello. How are you? Right. All right. Okay. Cela ukubuza ukuthi yini type yakho bheka. Umfana omhlophe omude. Yeah. Oh my God! Wow! Unamehlo amahle. Wow. Okay. Yini red flag nje kulo mfana omuhle, omhlophe, Umfana ongazihloniphi. ongahloniphi? Umfana ongahloniphi total. Yeah. Okay. Kopa ukutsa ne. Not good nyaphapha and stuff. I-ring body count yawo. 1. 1. Baba cheap. Body count. Body count 0 kuthi mina ngitshitshe. I'm vision. Virgin. Yes. Okay. Kopa ulipa the physical touch on top. Oh, athi ngibuze. What's your love language? Love language. Quality time yabo. Physical touch vele. Yes. Yeah. Not Nothing much, right? Mina simple nje. What's your love language, my sister? Communication, physical touch. Fela jwale. Okay. Njengoba nithi physical touch. Ngicela nibambane nami nje ukuthi usiphathele physical touch. Uyangithola? Okay. Ngiyintsoko. Ngiyona. Yes. Yeah, ngiyamuzwa. Uyamuzwa? Ngiyamuzwa ukuthi ya. Why? No, that's the I'm out work. Ngiyasebenza. Kopa ulipa 2 minutes hore le ponde ne. Kopa uthoma wena. Iye manje. So like umuntu le. Ufuna nokublend. Bangiphaphile. Una umuntu. Yeah, I do have. Awu. Ngathi yazi la mfethu soba nenkinga nyana but then okay. Kanjani? Umuntu unenhliziyo enhle, umuntu engenandaba nabantu sibathini. Yeah. Ngitshele mina. Mina ngifuna vele intombazane ukuthi mangizojola nayo ithande mina ngiwane yabo. Yeah, respectane ngoba vele respect brings it all yabo. So yeah, mina simple nje. Okay. So diploma pam. Uzonde. Mina ngihlala eJabulani ngisho phela silife umzana ngingakhansi. So awusho umuntu ngabafana mas. Yeah.
Abafana bayanyanyi. Nyanyisa imitri. Ish, kuningi. Okay. Short at least. Understand. Abanye abafana bafuna imali kithi and mina ngibhala ngokuthi ngi-bank. Into enyanyisa. Mm. Okay, so like now inamathapha athanda imali phela. Na Njani? mina ngiyithanda imali. Makaveli mengikunike imali phela. So yaphatha place tomorrow. Ngokubalethayo. Amaplan ami ukulala nje. Ngizilalela. Umuntu akakakhiphi kanti. No, like ungikhipha today. Oh, tomorrow. Na tomorrow. Weba nisanyisa Yeah. So mina mangakufuna kumamoke now. Angitholakala ngama-story. Uyaba? Yena Lalela. ngithathe Khathazweni isikole. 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 Yeah. Yo. Okay, ngiyakuzwa. So like uyangazi mina. Angikwazi. Ufisa ukungibona ne? Yeah. Nami ngiyafisa nje ukubona. Okay. Subonana dawo. So umuntu vele ohlala endlini noma Yeah, ngisebenza most of the time. serious Yeah. naona babangani. I do have. Futhi ngimantu akabuyazulela umsini. La esikoleni. Ola esikoleni. Yeah. Kasabiko. Cha. Mashina ngakuzwa. Awuna mbuzo ngani ufuna ukungibuza wona mina? No. Oh, right. Yeah. Hayi, ne Hayi. Ngabuya uthiyami. Uzayithi? Hayi. Kulunga ukuthi kwenzakalani nawe. Okay. So far awuthiyami mawungamrate ungamrate ngaka out of 10. Out of 10 ngamka 5 yabo. Yeah. Yeah. 5. That's one. Nginkulumo phela my sister ngamrate ngapha. Oh. How? Oh. Yeah. Okay. I don't ayina-jeans yabo. Ayika. Ishilo kancane futhi. Sweet. Phela ukubuza yonke for. Because angakuboni and ivoice yakho ayingazi. Because wayini voice ngani? Yeah. Voice iphazela. Like angikhazi like your voice. Because your voice. Or make you listen to the Ramadan. Yo. I don't know. Maybe vele ujwayele umuntu wakho yabo. So umuntu wakho uyazivumela lezi zinto nyana lo plenty. Why? Like it's isikhathi yabo. Korekile. Ukushuthi nami ukhipha ubhore wakho kini. I don't know, maybe. Ngiyazi mina ngizelanga la kuzodlala sifuna uthani ngakujeka. Yabo. Umuntu isikole manje ngizodlala nami ngithi ukuze lezi zinto. Mina ngisebenza la. Okay. So angazi futhi ungangibeka initside by mina nawe singathika. So there's plenty of TV on my phone because I can't tell you everything I do. So body count could say 1. Yes. The one which counts for more. My ex. You don't come with this. No. Why? I like it, you know. Oh, many pitching now. Yeah. Most when you sell so man. Like Melanie. Manje ungakwazi ukuthola la njengoba mina ngijijikani. Asa. Until being serious, bring up TV. You also tell mine.
Kanjalo. Where he review of the blind phone. And yeah, kanjalo. Oh, you move on. So today, we go count down to 5 and 10. So 5, 4, 3. Okay, I'm up and doing 3, 2, 1. You can do the things. You can do the things. Yeah. Well, shit, like. Right. It's your way. Yeah, Oh, good. I like him so well. Surprise. Yeah. Uthi umuntu wakho uhlala kuphi? Benginamnguni. Wona muntu. Yeah. News. Utsala. King la tseba. Mina ngimazi usisi. Oh, Good. working. Oh, when you amas. Yeah, I think. Oh, you do know him. Ungazela phi sisi? Nice good. Ngibona Insta. Feeling yakuzwa. Mina ngima. Ubani igama lakho? Shimbi. Ngizanguchini. I know. Yeah. Kupung rate out of 10 here, I'll check. Ngizomgaya 8 yabo. Ithwe yini. Yeah, it's all. My sister, out of 10. 8.9. 8.9. 8.9. Mm. I know, thank you. Why 8.9? Yeah. Ugly is just so cool. I feel. Can I ask, guys, like, is there a possibility to ibe khona second blind date? Angiboni second blind date ngoba into yethu mhlawumbe izobe isihamba kahle. Yeah, it's a poem never good, man. Eish, panama cool, man. Eish. Man. Mangenza kakhulu amile. Ambezetha kwambe let's me continue. Kana ka from the west to prepare. She. Kanjalo. Wow.